Ngicela ukuxolisa ngendaba yesound niyeza. Mina ngumfana ozithobileke ngiphuma eMkhomazi. Angiyena umuntu ophoxekayo. Ngicela si understand ukuthi isound izokwenza ngendlela ethanda ngayo. Yeah. Bakhona abangithandayo ngithi. Bakhona abangithandayo emgangeleni. Sengizwile bethu yesa. Awungamshayela utelefoni we. Hayi bakhona ngempela sengizwile. Usufuna nemakamereni welele. La la la. Usufuna nemakamereni bayo. La la la. Tatana to chobo. Akayivunywe mina ke manje umnini wayo. Awuhile ngelema wena. Hile ngelema wena. Kiziyo yami. UNkulunkulu isibambano ngiyathandwa lo luntu. Wonke umuntu othanda uba uphe ngithanda ukubona u7 wamphezulu come on man. Hayi ngomunye wabo.